Thandekile, laba bafana abahlele lapha yena yindaba vele sebethanda ukuzulela ngalana. Hawu, bongekile wabuza mina abafana bale, ngizobavelaphi ngihamba nawe lana. Ngibenze njani abafana bale? Hawu Thandekile wazi wangiphoxa mngani. Hawu, angikuphoxe. Ukuthi nginawe la manje uzongibuza abantu abale, ngibazi ngani? Yazi ngithandekile ngiyasifuna isiketi sami nebhandi lami. Avungicela konje wena ngizokunikeza isiketi sakho. Futhi yazi ngizokutshela iqhikizo usavusa udelela wena. Ulitshele ngiqhikiza ntombi angilisabi. Uyangizwa ukuthi ngithini angilisabi iqhikizo ulitshele. Ngiyaqala ukuzwa lokho. Hayi ngeke phela. Awusho ngempela. Kodwa ngalanga akazithini. Awuyitholanga yini ntombi. Hey no. Ngeke ngidu. Kanti bafo kuyokusiza ukuthi unake zakho uhlukane nezami. Cha webafo lalela la. Wena ngiyokusiza ukuthi ukhulume nami. Yabona nje mhlawumbe khona ngathi ngisize khona. Ngathi kuzomela siyobheka uGomondela ngathi khona inqomelo. Soba nawo siyani ike ngakho kuphi futhi ngicela ungivumele ntokazi ngikubonise uthando enginalo la ngaphakathi kimi. Ukhuluma ngothando uyalwazi kona uthando uyalwazi nokona uthando noma uyakhuluma nje uyabhibhila ukhuluma into ongayazi nokuyazi mase ngithi ngichazela ukuthi yini uthando ungayisho lonto. Cha ntokazi kona ngeke ngikwazi ukukuchazela kodwa engingakwazi ukuthi ngikubonise lothando engibizwa ngaphakathi enhliziyweni. Manje uzongolela usuku lami. Ngicela usuke la kimi. Suka. Hawu ma uyiqhikiza la lutho. Ukhona ukayise uyachama ma. Yazi ukuthi awuyiqhikiza la lutho. Akekho ukayise lana kodwa uyibiza ukuthi uyiqhikiza wena. Yazi bafo umuntu usumshela ihora lonke bafo. Awu ajikaze ukutshela ukuthi nje bafo akazi ukuthi ukhuluma ngani. Ibizwa ngani leyo nto bafo. Ngithi ngihamba ngithi ngiyophuza amanzi kwakhona ufana uvimba ngihamba nokhikisa kwa ibambe kanjani ungabusachaza lutho ufuna kuwena yebo ifoni sakho awumela kancane ngokubonana kwenzakaleni ngale izolo gogo uzale Sifuna ukayise. Angithi afuna uqomqaphelani. njengoba engafuni umqoma chaza ukuthi akamthandi uphuma kayise hawu yini mina tatasala ngakwenze njani yini lento yenzayo Awukahle ngensizwa ngingenzani awuhlukane phansi nodadewethu lalela mfowethu angikwazi ukuthi inkinga yakhe kuphi ngoba phela intombi engithandayo kanti futhi wena ngeke uzuyenze lutho lalela la khoqelela kusikhathi mhlanje mina nawe sokubonana yabona wena into yokusiza mfowethu ukuthi umbhalela esiphongweni ayikho into engizoyikhuluma nawe ya nibambeni madoda kuhle nikwenzayo kuhle Ngempela ngiyabonga. Anentshebe la umazi. hayi mina bafetha kani ngixolele ngisethi ko shopping akancane laba bakiswa ngendaba njengokhulume hey angiyethi lento